Ngikubingelela mbukeli ngikubingelela kwiStetelegu Media phansi kohlelo ingonyuluka. Ubingelelo intokazi yakwaNdlovu uStetelegu phansi eMelimoti esigodini sendaba zeGudu bathi indaba zensango phela. La wena mbukelo sokusibhalela uthi Stetelegu hamba nami khona ngifisa ukuthi ngiyokugonyuluka noma khona ingonyuluka engiyifisayo. Ngifisa ukuthola amaqiniso noma kunembuzo enginayo engifisa ukuyikhuluma nalomuntu bese mina ngikuthatha ngitetelega nawe sihambe siyoza ukuthi lithini iqiniso noma iqale kuphi indaba iyapi futhi kuzokwenzakalani kusasa bese siphuma nesombululo phela ngoba alukho udaba olungalungiseka lukho udaba olunginasi isombululo sakhona noma ngabe inkinga inkulu kangakanani kodwa ekugcineni kumele kugcine kuphumile isixazululo. Wena mbukelo kwakho ukuthi uhambe nami uzwe kamanzi ukuthi ngikuphatheleni namhlanje sibhalelwe intokazi esencane igama layo uSamkelo ingiyakwacela isibongo ithi ngicela ungithathe Stetelegu ngiyobhekana noma wami ngizobe ngiqala nqa ukumbona lokho ngazalo engingamazi kodwa sengizwile ukuthi ukhona futhi uyaphila. Okwakho ukuthi uthathe isitulo sakho uhlale phansi uhambe nami siyoza ukuthi kwenzakaleni kubona noma ithini ingonyuluka kaMama kwenzakaleni ekuthenini angamazi umntanakhe kuze kufike isikhathi samanje. Asambe mbukeli. Ngibhalele iStetelegu Media ngaphansi kohlelo ingonyuluka ngesizathu sokuthi bengingathanda ukuthi bangibhekise umama wami ngize ngimthole owangishiya ngina 2 weeks ngizelwe ngizwa kuthiwa uyaphila so nginesicelo sokuthi ngihlangane naye ngithanda ukuthi ngihlangane naye kunemibuzo enginayo engingathanda ukuthi angiphendule yona and ngingakujabulela ukuthi lokho kwenzeke namhlanje and futhi kube impumelelo. Ngiyabonga kakhulu. Silingane angibonge dadwethu ukuthi ngingeyilutho nje noma singeyilutho usivumele usinike isikhathi sethu isikhathi sakho ukuthi ukwazi ukuhlala nathi la. Ngizothanda nje ukuthi ukujula kancane noma ungena ngaphakathi empilweni yakho kancane ukubuyela nje emumva ukuthi kwenzakaleni ngo2005 empilweni yakho. Ngiyabingelela sisi ngathemba uyaphila. Ngiphila futhi. Usisi bekhuluma ngo2005 ziningi izinto ezenzeka kumina empilweni yami nje ngo2005. Kahle nje unyaka nonyaka kuba nezinto zawo. So manje usisi bethi 2005 angazi kahle ukuthi uqondise ngcono usisi ngicela ukuthi abe nje specific ukuthi kahle yini nakhuluma ngayo. Okay. Angibuze kanje lento. Uyamazi uSakhiseni wakacela? Yena azongibuza ngalo manje. Ngiyakubona ukuthi mawuthi ukhomba ukuthi uyamazi reaction yashintsha nasebusweni. Yebo sisingamazi. Bebuyini ubudlelwano benu nobabili noma bebunjani ubudlelwano benu ngalesi sikhathi nisanobudlelwano? Kwakuthando nje lokuthandana nje abantu ababili abathandanayo. Yeah. Kodwa kwahamba kwangagcina kahle ngoba ayaphelanga kahle sisi. Okay. Uma uthi akuphelanga kahle ungasithatha usingenise deep kuyona ukuthi kwenzakalani kahle noma yini leya yimbangela ukuthi kugcine kungapheli kahle ubudlelwane benu? Yazi sisi ubukhuluma ngalowo muntu umbuyisele emuva. Lo muntu onesandla ube very abusive. Yeah. Besithandana naye kumnandi kodwa kuthe egcineni bagcinise umuntu ongihlukumezayo ongishayayo okwagcina ukuthi lapho usagcina sesihlukana ngoba angangeke ngize ngisakwazi ukumela hluma inzwe sabo. Uma ukushaya ngoba kunamaphutho wenzayo noma kunephutho lenzile athi nanti bese kushayela lo. Hayi sisi awayinganqini nje uvela soke bezizwa nje namhlanje ukuthi mhlawumbe ubudle kahle bakuthatha wabe ekhanda avela afika endlini angidinde ngesibhaxo emva kalokho angikhombe embedeni nje umuntu osehlukumezana kakhulu sisi. So ngakhetha ukuthi kuze ngikwazi ukuthi nami ngiphile impilo nami ezokwazi ukuthi ngiphathe kahle ngcono ngihlukane naye. Okay. Ngamshiya ngale. Usuhlukana naye njengomuntu owayenodlame ngendlela oyibeka ngayo akukho yini ake wakwenza noma ukukulandelela ekuphoqeni ngenkani ekuthenini buyelanana ngoba usuhlukene naye njengamanje noma naye wakujabulela ukuthi seniyahlukana? Hayi sisi ngokwami ngoba akukho engingakuzwa ukuthi mhlambe wakwangifuna
akukhaya kwakwenza ngazuthi nje wathi awuliphume nebofu Okay. kwaphela nje kanjalo. All right. Yeah. Sibuyele ke la kulo omunye osewumfakela noma obe umphumela othandweni lwenu okusamukele. Ngicabanga ukuthi igama liyaring ngelazi. Yebo sisingeke. Yamazi. Uyini usamukele kuwena? Okay. Usamukelo sisi umntwana wami ingathi ngesikhathi sizwana nobhuti Yeah. sagcina sibe naye Okay. ngamthola kuyena. Okay. Uphi njengamanje? Kwaba nesimo sokuthi ngalesikhathi ubhuti engazuthi siba nongazwani naye sagcina sesihlukana umntwana ngakhetha ukuthi kungcono ngimshiye naye. Ushiyana. Yebo. Nihlukana uneminyaka emingaki noma unezinyanga ezingaki nihlukana usuzuthi nje ngcono yohlala naye noma umshiye kuyena? Umntwana ngimshiye na 2 weeks. Ha. Bayina 2 weeks kuze ngimshiye nakhona ingoba vele ubhuti wayekade evele ganiwe. Vele ngithandana naye nje ubhuti uganiwe. Okhona umuntu aganile naye. Okay. So ngabona ukuthi kuze ngikwazi ukuthi ingane ibe nempilo eqondile. Ibe nempilo eqhubekayo. Kungcono ngiyishiye naye kunokuthi mina ngihambe nayo ingane iye ekhaya kithi ngoba ekhaya kithi besikade sisulo umndeni lo ongathathi indawo. Okay. Yebo. So ubhuti ubemi kahle imalini? Awubemi kahle kakhulu nje ube umuntu owaziwayo nje usomatekisi owaziwayo yonke indawo nje right. Okuyishiyeni kwakho ke ingane naye uyayithatha yini uyayibeka kuye noma uyinika yini ezandleni noma wavele wasuka wayithatha wayoyishiya ekhaya lakhe noma ekhaya kubo noma emzini wakhe? Ngayithatha ingane ngayishiya ekhaya kubo Yeah. ngoba ngangengize ngikwazi ukuyishiya emzini wakhe sinzeka ehlala nengoduso yakhe. Okay. So ngayithatha ngihambe ngayishiya kubo. Uma uyishiya kubo uthi ayinakwe uma wakhe noma inakwa uyena? Ngayishiya kuma wakhe ingane Okay. ngoba naye sewumuntu omdala ngiyazi ukuthi uyakwazi ukukhulisa ingane wayezokwazi ukukhulisa ngoba ingane yakhe igcinile. Kodwa dadewethu 2 weeks. Sisi izimo engangibhekene naso ngaleso sikhathi ngangimncane okokuqala nje. Ngangimncane ekhaya sasingamile kahle kahle nje sasihlupheka ngingalibeka kanjalo. Sasihlupheka ekhaya babesebevele bengasangidingi ngoba sengize ngathola umntwana. Okay. Uma bengangithi ngiyamthatha lo mntwana ngihamba naye futhi sasogcina silale ngaphansi kwamapayipi. Sasolala ngaphansi kwamabridge. Ngiya-understand dadewethu, ngiya-understand. Uma kungathi uyalithola ithuba namhlanje lokuthi uphinde umbone lowo mntwana noma kuke kwenzeka yini ke wambona emva kokuba usumshiyile kuwo? Lokho nje ngamshiya sisa ngaze ngize ngimbone ngoba ngeke ngazama kona iminyakeni ehambile ngithi ngizama ukufuna ukuyombheka umntwana. Yeah. Bengifika lapha behlala khona kathiwa abasahlali khona bengithi ngiyabuza ukuthi sebehlala phi bangangichazela abantu bakhona. Ngazama ngayobika emaphoyiseni kwasho ukuthi njengoba umuntu ebe well connected kanjena akekho umuntu obefuna ukukhipha information yakhe. Okay. So ngagcina ke ngiyeke kanjalo. Ngililonke nje dadewethu uqonda ukumtshela ukuthi ingane wayishiya nje no2 weeks awuphindanga wayibona kusuka ngaleso sikhathi ngalo 2005 kuze kube namhlanje awukazi uphinde uyibone? Angikaze sisiphinde ngiyibone. Uma kungathi uNkulunkulu ke uyakunikeza elinye ithuba noma siyakwenzela indlela thina yokuthi uphinde ukwazi ukuyibona njengamanje ukhulume nayo, kungaba njani enhlizweni yakho noma ungakusiza yini lokho noma uyakufisa yini? Sisingabe ungenzela into enkulu empilweni yami engikade ngangifisa ngoba kona umntana wami ngiyamdinga empilweni yami. Yeah. Okukhuluma nakho konke nje umntwana wentombazane uyamdinga unina. Yeah. Ngekhathi zonke. Kodwa akukhombisi dadewethu ukuthi ukwenza kwakho kube enough noma kuyakhombisa lokho kusho njengamanje ukuthi uyamdinga? Ngiyamdinga sisi mhlambe wena ungangabona ngalendlela engisho ngayo mina. But akukho engakuzamanga njoba ngisho nje ukuthi yena ubaba womntwana very powerful. Yeah. Yabo bese ufuna ungatholakala akatholakala.
So ngazama ngakho konke, ayikho indawo engayanga kuyona ngithi ngifuna umntanami ngifuna ukwazi la bekhona kodwa angikwazanga ukuthi ngimthole. So lokho othi ungakwazi ungenzela kona ngingajabula kakhulu mase kuthiwa uthi okay usendaweni ethize asambe nisekhona. Ngithole nje ukumbona ngimbambe ngimgone nje ngingajabula. Okay. Cha lilonke nje dadewethu ukhona uyena umuntu osibhalele wasicela wathi ucela simphekezele noma simfunise wena. Akwazi ukuhlala nawe phansi eke ezwe ukuthi ithini into noma umkhiphela ingonyuluko ukuthi kahle kahle kwenzeka ukuthi mntanami ngoba uthi walizwa iside labantu bakubo wangabe salizwa iside lakho. Usekhule ngokwanele manje ukuthi usengakwazi ukubhekana nawe akubuze umphendule noma umelaphe lamanxeba ngaphakathi kuye. Ngiyakuzwa sesingajabula ukumbona. Simbizi. Yebo sisi. Ngicela ungilandele yena mfethu ekezoyikhulumela siza ukuthi uthini. Kodwa ibhlungu yona lento dadewethu ibhlungu angifuni ukuqamba manga. Nzima futhi. Njengoba bengishilo dadewethu ngathi ukhona. Samle nangoma wakho silingene nathi lodakazi yakho. Njani sisi? Samlelo nangoma wakho silingene nangomntanakho. Njani sisi? Ngibhekele basikephelekile ukuthi bangisile bangithulele. Because bengidinga and nginembuzo engathanda ukuthi ngiphendule yona. Angifuni ukuzwa ngabanye abantu bengathanda ukuthi ngizwe ngabo. Ngiyajabula mfana ukuthi usukwazile ukuthi ungifuna uzongithola. Ngibona ukuthi kanjengamaphiko noma ukuthi wangishilana ngemncane wangangikhangela ngisho ungikhangela ungicingile ukuthi ngikephi. Uyabo mntanami izathu sokuthi ngize ngikushiye hayi ngoba ngakushiya ngasathandi. Ngangikuthanda. Ubaba wakho mntanami wayengeke ngihlukumeza. Wayengishaya engenza konke. Kuleso sikhathi ukaniwe unomuntu ahlala naye. Kaphoqeleka mina ukuthi ngishiye ingane yami na 2 weeks. Kakushiya nogogo wakho. Kakushiya nogogo wakho. Kubuhlungu kunjalo. Ngoba ngangifuna ukuthi uthole impilo engcono. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Ubaba ngasiye umuntu enodlame. Baba wayenothando. Ngiyazi mntanami ngeke uzungikhola. Wena ungishiya ngoba ungangifuni. Ngiyazi ukuthi awulula ukuthi ungikhole mntanami. Ngiyazi ukuthi ngeke kuze kube lula kuwona. Kange ngikwazi ukuthi ngikuthathe ngihambe nawe uyohlala ekhaya kithi. Ekhaya kithi sasizihluphekela sizixayekela. Ngangathi bengikuthatha ngithi ngikuthatha ngikuyisabi. Kangithi ngikwenzela impilo engcono. Ngoba mina ngingakufanele leyo mpilo. Ma, kange ngifisela okungcono mntanami. yazi ma, Okungcono nalempilo le mina engangiyiphila. Ngoba ngabona ukuthi bengikushiya nobaba wakho uzokwazi ukuthi akukhulise, akufundise. Ufundile manje ukhulile manje. Ukube waphila waqhubeka ungahlala nawe. Ngabe mhlambe awuzange uzuqale kwasikole leso. Ngiyaxolisa mntanami, ngiyacela ukuthi uthole enhlizweni yakho uxolele ukungixolela. yazi ukuthina ngidlule kubona. Umthima engidlule kubona after kushona kwababa. Esimanje sasinamphathi
ungasabi ma. Akuthole ukuthi ubaba ubhale iwili ngami. Nkosi yami, ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa ngicela ungixolele. Kangenawo amandla ngazama. Kakho konke kusemandleni ukuthi ngifune ngikuthole. Ngawuzamanga ma. Awuzamanga. Mina ukuthole. Mina uzamile. Samukelo yehlisa umoya sesehlisa umoya yehlisa umoya siyazi ukuthi uvile ebuhlungwini obunzima siyakwazi konke lokho kodwa ngicela wehlisa umoya sisi ngoba ukuphakamela umoya ngeke ukuze kusenze sikwazi ukuthola isisombululo. Mina ngacishe ngalesho. Ngicishe ngaleshwa. Wayikephi baba? Wayikephi uma mina ngasizwa ugogo? Wayikephi? Kathi ngiyazama ngithi ngiyokubheka la ubaba okhona ngihlala khona naye. Angibange ngisamfica. Ngathi ngiyazama ukuthola umkhondo ukuthi sengihlala ngakephi. Akekho ngisho noyedwa umuntu owayefuna ukungitshela ukuthi ngakephi. Ngoba ubaba wakho umntana wayesatshwa. Wayesatshwa ngisho inamaphoyisa imbala. Ngaze ngafika epolice station ngithi ngiyovula icala ngithi ngifuna ingane yami. Kodwa angizange ngilithole usizo. Ngazama yonke indlela okusemandleni nami. Kodwa ngiphumelelanga. Ngiyaxolisa ukuthi kuze kwafika kule ndlela ukuthi uzofike uthole ukuhlukumeza kongaka ngenxa yami. Samukelo yehlisa umoya sesi ngoba kuningi nami engifisayo ukukuzwa kuwena ngoba ngiyakubona ukuthi ulimalile. Kuningi engifisayo ukukuzwa kodwa manje angikwazi ukukuzwa kahle noma asikwazi ukufinyelela khona uma sisamukela ama emotions ukuthi athathe indawo yawo. Kubuhlungu sisi ngiyazi kodwa ngoba usuthathile igxathu lokuthi sikwazi ukufika namhlanje la sikwazi ukuzolidingida lolu daba singicabanga ukuthi ke akumele sishiye amanye amabibi ngaphandle siwavalele emuva kodwa kumele siqondane nawo ngqo ukuze sikwazi ukuya phambili. Engifisa ukukwazi nje sesikuthi ukuthola nini ukuthi umama wakushiya ekhaya noma vele ukukhula ubuvela ukwazi. Khona la ubaba wayigula khona. Wasengibizela endlini yakhe. Ethi kunento afuna ukungixolela yona. Wasengitshela ukuthi nginomama ongizalayo lo ongihlala naye kusiyo mama wami stepmother and umama lo ngizalayo uyaphila. Ngase ngiyambuza ukuthi uyaphila and why mina ngingamazi ngineminyaka emingaka. Angitshela ukuthi wangishiya ngina 2 weeks. So manje Ngicela ukukhululeka umntanami lapho, ngicela ukukhululeka. Ngalesikhathi ethi ngakushiya una 2 weeks. Azange azakuchazela ukuthi isiphi isizathu sokugcina ukuthi mina ngize ngikushiye una 2 weeks. Wangitshela ukuthi ungangifuni phela. Wangafuni ukuba nebathi abafuna ukuba nengane naye. Official isizathu angisazi and angifuni ukusazi. Okay, kumuphi unyaka noma ukutshele kumuphi unyaka ubaba lento yokuthi unayo umama ungaphandle uyaphila kusiwuye lokukholisayo. Ngitshela 2020. Mina Samukelo sisike ngicela ukutshela. Ubaba wakho wakuqambela amanga. Kwakufuneka ammele iqiniso ubaba wakho ukuthi ubaba wakho wayewumhlukumezi. Ubaba wakho wayengishaya ubaba wakho. Mina ngikhole wena mina. Samukelo, ngicela ungikhole ngoba yimina uma wakho kuzalayo. Akuselula silingene ukuthi angakholwa ngoba ukhuliswe usakhiseni. Akakwazi wena. Sona noma ngabe yikuphi okushoyo akulula ukuthi akukholwe yena. Uzobokhe bambelela side lalo muntu omkhulisile. Futhi nathi asisakwazi ukuthi usiprovele ukuthi lokho kushoyo kuyiqiniso ukuthi kwakwenzeka yini. Ukubuyela nje ngoba usho ukuthi ubekuhlukumeze nini obabili noma beninonke noma nabantu bebebuka. Ubuhlungu engidlule kubona. Ubuhlungu engidlule kubona ngoba bakalomntwana lo. Sisube ngishaya engihlukumeza ngisho ngabuza noma emuphi umakhelwane owayekade sihlala naye lapha elala ekade eqashe ngakhona ngoba wayekade eqashe indlu ukuthi besibonana khona. Ube ngishaya ngihlukumeza kuthi bese sisendlini athi asihambe ayolala nami ngenkani. Ukuphila yini impilo yini leyo ukufuna umuntu osifazana ayiphile. Bengafuni ukuthi ingane yami ithole ngalendlela ethole ngayo lezi indaba.
kodwa manje ayikho into engizoyenza ungihlukumezele lo muntu wesilisa. Kuyimanje idolo lami angikwazi ukuhamba kahle, ngavuka esibhedlela ngenxa yakhe. Kubuhlungu sisi, angifuna ukuqamba amanga, kungivusela iy'londa ukuthi ngashiya ingane yami na only 2 weeks. Kubuhlungu kakhulu enhlizweni yami. Uyalizwa usayide likamama wakho sisi. Ngiya-understand futhi angiphikisani nalokho, ngiyakuzwa ukuthi uyashutha kukho ongakukholwa okushiwo uyena, futhi angikusoli ngoba ubengekho for iminyaka eminingi kangaka empilweni yakho since wazalwa wakushiya umncane akaphindanga wabuya. Akuselula-ke ukuthi ukholwe, kodwa njengamanje ngizwa ufakalelela ukuthi isimo sibange sisafana kusekhona ubaba nanoma engasekho ekhaya. Engicabanga ukuthi isona sizathu esenza ukuthi uzumfuna uma wakho. Yini ofisi yenzeke njengamanje? Umfuniswa yini umama manje? Uma akekho umuntu ongilwelayo, njengoba nje ubaba eshiye izinto zakhe kumina. Yeah. And mina angikwazi ukuyilela because stepmother silisana nami. Yeah. And sesisangiqashela ngishiya inkabi. And manje ngibhizi ngiyokhala gogo nogogo usaphelelwa amandla. Yeah. Akekho umuntu ongilwelayo, ngingedwa. Bazamile yini ugogo ukuhlalisa phansi umamncane wakho nawe ekuthenini ilungise lento njengomndeni ingaze ifike kulesi simo esize yafika kusona manje? Umamncane uyaphika, ayikho into ayivumayo into eyimbalenzayo because mina ngedwa, mina ngangithi mengihleli naye esangimvakasheli. Yeah. Because wayengangiphathi kahle, ngangahlala isikhathi eside ngibuyele kagogo, and mengifika ugogo ngimtshela kube ngathi lento engiyikhulumayo ayikho. So manje ngiyaqolisa wangevela azizamphathe kahle sisi, ngoba vele mina ngathi ngizwana nobaba kaMntwana wabe vele beganile ngani. Yes. So ngishiya ingane vele ngishiya ingane angayithandi. Kodwa nawe kwakubudedengu njengomuntu wesifazane ukuthi uyasazi isimo noma uyazi ukuthi anikwazi ukudlela ndawonye wena nomnakwenu, ngingithi umnakwenu, kodwa futhi uthatha ingane yakho evunde esiswini sakho uyoyishiya ezandleni zakhe noma uyishiya eduze kwakhe ukuthi akwazi ukuyibona njalo. While wena uzobe ungasekho wawulindele ukuthi uzoyiphatha kanjani wekade iqhubukusha wena. Ingane sesikahlahla ngishiye nogogo. Ugogo ngithi umama kasakusena ngithi usakusena indodana kuye umakoti umamncane ngithi. Yebo. Okusho ukuthi umamncane uyakwazi ukufika kwagogo ngithi noma uyakwazi ukufinyelela gogo. Yebo. Awukwazi ukuthi ungathi wawuyiprotect ingane kuleyo nto ngoba vele wayinikela ezimpisini wathi aziyidle ngoba uyakwazi lo mama ukufinyelela gogo. Okusho ukuthi lengane uzohleze ayibona ngoba ikumama wendodana ya ngazi into ngizichaza kanjani, kodwa ukumama womyeni wakhe, ukumamezala wakhe, you understand? Ngiyakuzwa. Ngoba kumamezala wakhe usewumama kuye lo muntu, you understand? Ingane yakho wayithatha wayinikele izilwaneni noma wayinikele esilwaneni esasingakufuni wena, sasizoyithanda kanjani yona? Ngiyalivuma iphutha lami sisi, shothi ngacabanga kwakufishane. Yeah. Kodwa ngangithi ingane ngifuna ukuyinikeza i-future e-right. Yes. Ngoba mina ngaba akanakho konke lokho anakho njengamanje. Ingakho decide ukuthi ngimshiye kubo kwakhe. Kodwa ngiyayithi mina as umuntu wesifazane kuye kube ngcono ukuvuka namathumbu akho noma nenzalo yakho. Yabona Silingene ube nobudedengu kakhulu ngane yakwethu, kodwa ke futhi angikwazi kulokho ngiyigcizelela leyo ngoba isize yenzeka. Asikwazi ukubuyela emaphutheni owenza usamncane sibuye sithi sisiyasuka sibuyela kuona siyasola noma siyajaja ngawo. Yebo sekwenzekile, kodwa ke asibeni nayo indlela yokuya phambili, asibeni nayo indlela yokulungisa lokho kumoshekile nalamanxeba asedalekile siwapholise phela. Ngiyakuzwa seswami. Mntanami, uma ukuyakuthanda futhi ukuthanda kakhulu. Vele bengazi ukuthi ingoduso kasakhe bengeke izizithathiswa kumntwana wayo. Ngoba vele mina besingazwani naye. Yeah. Ngiyacela enhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Thole nje indlela uzongixolela ngayo. Wehlisa umoya.
ngingakujabulela ukuthi mhlambe bewukuthi nesifiso noma unothando sithole isikhashana nje kube yimina nawe sikwazi ukuxoxa. Okay, ukuphazamisa nje lapho dadewethu kancane. Unaye yini omunye umntwana ngaphandle kwakho Samkelo? Ukhona sisomunye umntwana engamthola sengimthole njengoba sengiganile. Okay. Ngishadile manje, ngishadile kaMsomi. Okay. Umsomi noma ubaba umsomi uyazi yini ukuthi unengane owayithola ekuqaleni ngakahlangani naye wasuyisa kubo? Uyazi sisi ngoba naye sesathi ukuba nezinkinga ngoba nganginalento le yama trust issues. Yes. Ngingafuni ukuthi ngigxile kuyena nokumkhulu into enayishoyo. Yeah. Ngoba ngangisana lokwabuhlungu lobuya Yes. engakibenziwe usakhe. Yes. So ngagcina sengimxoxelile istory sami ukuthi kahle kahle ekukhuleni kwami ngake ngagileka ngathola umuntu kanje ngagcina sengithola umntwana kodwa umntwana ngamshiya khona ke. Okay. Ekutheni nakhona ukuthi umntwana ngihambe ngimfona bekade usizo olukhulu kumina. Umyeni wami. Okay. Ukubuyela ke emuva uma engase namhlanje Samkelo ethi mama ngifuna ukuzohlala phansi kwakho noma ngisengifuna ukusondelana nawe manje, usengamamukela yini njengoba usuganile? Sebengamamukela yini umyeni wakhe ngamamukelani noma ungamthatha uthi iya lapha ekhaya la engangafisa ukuthi ukhulele khona uyoqala kabusha impilo? Ngoba phela njengamanje usevalelekile yena, uganile wena ngapha unengane oyithola ngaphandle, asazi noma bazoyamukela yini musufika naye isindala singaka, asazi noma uzoyithatha uyibuyisele ekhaya. Sifisa ukuzwa ngawe konke lokho. Ngiyacabanga ukuthi bangamamukela sisi ngoba ngesikhathi ukhulunywe indaba zamalobolo nani babe kade vele bechazeliwe ukuthi nginomntwana okhona. Yeah. So bayalazi lonke udaba lwakhe. Okay. So ngiyacabanga ukuthi bangamamukela nami ngeke ngize ngibe nayo inkinga yokuthi ngihlale nomntanami futhi kungangijabulisa kakhulu lokho ukuthi ngikwazi ukuhlala nomntwana wami wentombazane because umntana enginayo umfana anginayo wentombazane. Okay. Samkelo, angibuyele kuwe njengomuntu okuye osicelile ukuthi size la. Sifisa ukwazi ukuthi isiphi isizathu esenze ukuthi uze uthi ufuna ukuthola umama emva kokuba usumtholile, yini ufisa iyenzeke? Into engifisa ukuthi yenzeke ukuthi umama angisize ngikumamncane, ngiyokhuluma naye, ngiyoxolisa if kukhona into engayenza kuyena because manje angikwazi ukuphila le mpilo engiyiphilayo lokhu ngisaba ukuthi ngidregnishwa ama-calls left and right. So manje ngizomcela ukuthi angisize ngalokho. Okay. Kodwa uyabona yini ukuthi umama wakho akasakwazi ukuyingena kakhulu indaba kamamncane ngoba uma singase sisathu uma wakho siyomfaka lapha ya sesiyothi abalwe ngoba babevele bengaswani. Uma kuukuthi siyanithatha sithi hambani nobabili noma mhlawumbe ubona ukuthi manje nizohamba nobabili bese nishiya ngemumva thina nizokwazi ukufike niyiphethe noma nibe naso isombululo noma isizathu sakho sokuthi uzomfuna ngoba ubufuna nawe ukuba ne-backup uma usobhekana nayo yonke lento. Okay. Okusho ukuthi uyafisa sikuthathe sikuyise kumamncane niyokwakha lobo budlelwano noma niyolungisa makuthi khona la ukonakala khona. Ngiyafisa ukuthi ngiphelezele umuntu esihambe noma Mina sesengithanda ukwazi ukuthi usengixolelile yini. Ngiyazi ukuthi ngeke kuvele kusheshe nje kwenzeke manje but uyayizwa into engikhulumayo engishoyo kuyena engichazayo. angazi akulula ukuthi ngixolele after ukunzima indlela kubona uphila akulula kodwa uma wami ayikho engizoyenza ngiyakudinga futhi. Okay, no, take your time, Salisa. Azophola Manxeba sithalo sami ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyafisa futhi ukuthi lokho sekwenzekile phakathi kwenu nobabili ningabe nisakusebenzisa ukuthi nibulala ubudlelwane noma kusebenziseni kube nomphumela omuhle egcineni. Sokuyisikhathi sokuthi usekhulile manje uyintombi, I'm sure usungakwazi ukukhuluma naye into akwazi ukuphuma nombono ophusile, uya understand. Sokuyisikhathi sokuthi nibambaneni manje
ninikwazi ukuya phambili nempilo ngoba uyaveza ukuthi isimo senhlalo emuva asisihle unempa abhekene nayo engazi ukuthi uwona ngani sekuyisikhathi sokuthi naye uma ebhekana nezingcinamba empilweni yakhe ube khona njengomzali wakhe ukumbamba ukuthi cha mntana minyathela kanje. Ya sisenda willing ukuthi ngibe khona ngikwazi ukumlwisa izimpi zakhe afuna ukuthi ngimlise zona njengomzali ngingakwazanga ukuthi ngibe khona ekukhuleni kwakhe but from now onwards ngikhona. Okay. Noma kuthiwa yini ayidingayo. Okay. Engakuthembisa khona ke sana sami ukuthi thina njengestetele kumedia sizokuthatha siteteleke nawe size siliphethe lolu daba. Sifike nakuyi mamncane sikwazi ukukhuluma naye. Sizozama indlela yokuthi simfonele siza ukuthi angasinika yini ithuba lokuthi sikwazi ukuthi siliqhubeke udaba lwenu bese sikwazi ukubuya nalo seliphelele. Okay. Ngiyabonga sisi. Okay. Sihambile ke mbukeli nalibona udaba lwabo kabanzi behleli phansi bekhiphelana ingonyuluka omunye ekhipha komunye bodla ngezilonda namanxeba ahlangabezane nawo endleleni omunye engekho. Namhlanje sithola ukuthi uSamkelo uyintombazane ekhule esayidini la kubo ekhaya kubo baba la afike khona wathola ukukhula ngaphandle kwamama. Uma wakhe wamshiya no 2 weeks ezelwe okushaqiza kakhulu ukuthi uma umuntu wesifazane ungayenza kanjani into enjengaleyo noma emhlungu njengaleyo ukuthi ushiye ingane yakho oyizele ino 2 weeks bese uthemba omunye umuntu wesifazane ukuthi angakuphathela yona kangcono. Okukhulu kakhulu ukuthi kwalomuntu wesifazane owayengayiphatha noma yayingagcina ifinyelele ezandleni zakhe wayivele ngamfuni vele ke ilula lento noma siyazi sonke siyi South Africa ukuthi akulula ukuthi uthande umuntu obanga naye umuntu noma othandana osebudlelwaneni naye nomunye umuntu. Laba bantu bebethanda indoda eyodwa vele ke kukancane uthola ukuthi abantu bayazwana uma bethanda indoda eyodwa. Ingxabano yabo yaqala lapho kodwa sibona ubudede ngobukhulu kusilingene uma ethatha ingane yakhe eyoyibeka kubo bese ethi ngoba ngiyishiye kugogo wayo angeke azakwazi owesifazane ukufinyelela kuyona noma uzokuba lula ukuthi ayamukele. Inkinga ke noma umbuzo oshiyana ukuthi uyamukela kanjani ingane ezalwe ngaphandle wena usemshadweni yazalwa omunye umuntu wesifazane bese ukuthi wena ungakwazi ukuyifukamela uyikhulise kahle ngendlela. Inkinga enkulu kuyiqala la khona sesithola ukuthi uSakiseni umfokacele akasekho emhlabeni noma uthe mesehamba emhlabeni wayishiya ingane eyishiya ekhaya kubo kugogo wakhe osemdala naye ngokusho kwakho sisi ukuthi usemdala kakhulu ugogo manje kunezinye zengcinamba angakwazi ukuhlangabezana nazo. Uma mncane ugcine senamandla ngaphezulu kwagogo engakwazi ukuthi ugogo amlwele izimpi noma amfukamele uSamkelo. Uyakubeka ke udaba lwakho usilingene ukuthi cha inkinga yonakala la ekuthenini uma sebuyele emuva eyomfuna ethi uzomthola wangabe sabathola ukuthi bahlala kuphi wasengasawuthola umkhondo. Kodwa ke ngokubona kwami imbukeli lapho ngasekhaya ngibona ukuthi ube nobudede ngobukhulu njengomuntu wesifazane othi uma engasayithola ingane yakhe noma engasawuthola umkhondo qede ahlale agona izandla kwakumele afunisise kabanzi noma ajule ekuthenini angayithola kanjani ngoba nansi yona ikwazile ukumfuna yamthola yena ubengahlulwa yini ukumfuna amthola futhi asinasi isiqiniseko sokuthi uke wazama ukuyifuna ingane yakhe wangayithola. Akasekho ke nocela ukuthi angakwazi ukuyiphawulela noma ukuzikhulumela ukuthi nami ngiyakwazi lokhu ekuthiwa nami ngakwenza yebo ngakwenza. Akasekho sithola iside lomuntu oyedwa sigcine sishiyeka sinembuzo sifisayo ukuthi ngabe siyambuza yona ucele njengomuntu obandakanyekayo kulolu daba. Inkinga sibona intombazane noma uSamkelo esebhlungwini obunzima ngalendlela eyisimanga ukhule kabuhlungu ekhule ngekho uma wakhe engazi kuthela esetshelwa khona ukuthi akazalwa yilowo muntu waseyibona inkomba kanti utshelwa nje vele ubaba kasekho noma usezohamba emhlabeni wasemshiya nalelo joko lokuthi akazifunele yena uma wakhe azitholele yena ingonyuluka ayitholele yena iqiniso ukuthi kwenzakaleni phakathi kwabo bobabili noma kwenzakaleni
phakathi kwabo ebudlelwaneni babo bobabili bengabazali. Kudede ngobukhulu nokuyisilonda esingalula ukuthi singaphola kusamukelo njengentombazane ekhule ingamazi umoya osekumele manje iqale phansi ifunde ukuthi kunomuntu ekuthiwa umama oligazi lami okuyothi noma ngathiwa bayaxabana ngelinye lamalanga ikuvusa ingane ukuthi kulula vele mama ukuthi ungiphathe kanjena ngoba vele bowungekho ekukhuleni kwami noma awuqonda ukukhula kwami. Siyamthola ke la esho khona ukuthi isifiso sakhe kakhulu ukuthi ufisa simphekezele siye kumamncane sithi ngoba useneyinsonga ayitholayo noma umamncane usekunozungu amkhandela lona ngenxa yokuthi ubaba washiya konke egameni lakhe ufisa siye kuye siyohlala naye phansi siyothi mama makukhona la ukonakala khona noma ingane yona khona sicela uyixolele ngoba kusekiyi impilo elungile ukuthi ingakwazi ukuyiphila leyo ukuthi ibe nabantu abayisongelayo noma basongela impilo yabo. Thina ke njengestetele gumedia siyakuthembisa ukuthi sizohamba nawe siye kuye umamncane siyothola izenzo zakhe noma izizathu ezenza ukuthi aze enze ngalendlela noma iphathe ngalendlela ingane ekuthenini zize ifinyelele ekuthenini afune abantu noma athenge abantu ethi abazingele ingane beyenze okuba ukuthi yini le eyenzekile ekuthenini sengaze kufike kuleso sizathu ngoba ingane nanoma ngathiwa bekonakele kuphi bekumele ahlale nayo phansi ayikhulise noma akhulume nayo athi mntanama kwenziwa kanje siyozwa ngalelo langa ukuthi kwenzakaleni kubone noma ithini ingonyuluka kuye umamncane ayikhipha ukuthi kwenzakaleni kahle siyothola ngalelo langa uma thina sesihamba sesilandelela udaba lwabo kwi next episode silanda bona silanda umamncane simbeka phansi sithi akayikhulumele sizwe nelakhe isayidi njengoba sesilizile elikasamukelo. Mina Ntokazi uSteteleko ngingokandlovu ngithi nje ngibonga ithuba ngiyideda le ndawo asihlanganeni futhi ngokuzayo.